Angona sitalo lenhloko ekhule ngama-cornflakes mina nomthandeni. Ukuzwala ngisho limini iculo ukuthi hayi kuya ngama-Francis. Yina sakhula ngencubo. Ngayo ngolunye. Ngayo ngoqasha zombane. Okhule ngenesitamu. Into lama-90s leza. Ngoba ufutheke izingane zincane, futheke nje ingane impela. Uthi ayikhulanga ngesikhokho, ngikhulanga ngoloyi. Ama-complex kuphela. Nyaka khula ngesikhokho nje ayibona imizimba yethu ukuthi. Nami ngeke ngathi ukufutheka. Wakuthi yawo ngabuya ngacabanga. Ingoloyi yasendulo, asinkwasentsha endulo. Ukuphuma ngaso into abayazi-ke imibandla esibambe nalo esikhule nalo. Ngokubona umfana sefuna i-trend igxeka ingoloyi. Kanti ingoloyi iyona eyasibeka la isikhona. Mina njengami yangibeka la ngikhona. Ngiyike ebuseni nasemini. Ngihlushwa ngalankomo. Angomgubhulo. Kule genge yama-trend. Awu, sekuyihlazo lokho engikwenzayo. Ingoloyi yadliwa Okuba umdanga asenamakoti leyani ngoloyi. Akhula sile.